Nzama, we have a reader here. She says her mom passed away 3 years ago. Since her passing, she has been fighting with her father. She wants to understand why is that happening. Angayathola isikhathi yena ne. Ahamba yothunela kamama akhe. Afika athela isinefu. Achaza konke lokwenzakalayo since ahambile yena. Because all along njengoba akhona kusho ukuthi ube kuhlaleki kahle lapha ekhaya. So afika ichaze yonke lento leyo ukuthi no kwenzakala 1 2 3 njengoba usishile mama ne. Ispirit sakamama sizoza sizocontrola ekhaya njengoba asilandile yena. Makathela isinefu sizosala emva kwakhe. Ngoba uzothola ukuthi lento le kusuka impi lesingazi nokuthi iqhamuka kuphi ngoba kwenzakala mhlambe nomama akalandwanga lapha noma kanjani kuyahlupha leyo yiyo into yenzakalayo ke le ayipheli futhi ngoba abaningi thola ukuthi abakwenzi lokho bathi thina siyasonda what yayibona. So yena njengoba akhala kuumntwana afika aze ayosthelela isinefu ayikhulumela umama uzomlandela emuva noma kanjani uzolanda isithunzi sakhe angene naso ekhaya. And then uzobona ubaba uzoqala ukuchange siyaqala naye ngeke azenzisa ne. Uzocontrolwa ile spirit lesizoba sikhona sakamama ekhaya. Iyasebenza lento njengale. So ispirit sakhe kumele silandiwe sibuye.